Bafowethu abafuna ukusebenzisa ingqondo, ngisacela siphelele lapha kuPhungalenja TV on YouTube, ku-YouTube. Nizokwazi ukufunda bafowethu, nithole nje ulwazi mayelana nempilo. You understand? Ukuthi umuntu ukhula kanjani engqondweni kuqala before ukhula enyameni. You understand? Izinto nje ezihlukahlukene. Bakhona abantu abajula kakhulu, osisi Mangubane, oSineliso Thwala, umfowakaThwala, umfowakaMthabela. Baningi abantu esikhuluma nabo. Baseza baningi nabanye abama-artist nabanye nje abanolwazi oluningi kakhulu. Sisazojula bafowethu ngezinto ezithinta umuntu. Nangalonto. Hello. Kahle ngithi. Hello. Sanibona. Ababingelela. Akhulume ngici. Subscribe ku-YouTube batshela. Bathanda. Batshela I love you. Love you. Love you. Love you. Awukhona nje.